ayona icopy uyi umKristu ngqo uIsaiah Shembe Yes. waye umKristu nje ngqo umzalwane esubmita ebandleni Methodist Church esuka ngokushisekela ngoba ebandleni ke uma ngabe kuyibandla kunabazalwane ilona lowo unesiphiwo ngokwahlukahlukana. Mara usho ukuthi Babu Max isizwe singaka sase KZN kuzonke indawo nje ukugcwele nje usho ukuthi kunabantu abangahamba beyokhonza umuntu ya ongumKristu bakhonza umfundisi hayi bakhonza umprofeti bakhonza umprofeti uye umdalo wezulu basho umprofeti bathi umdalo wezulu nomhlaba umprofeti njoba ukube nje khona umprofeti ngenza isibonelo baba Magejageja ngicela ukwenza ngawo isibonelo ebhuti uyabona ubaba Magejageja umprofeti okay lapha yana enkonzweni yakhe ngiyambona ubaba Magejageja yes ukube ke kuzosuka bonke laba bazalwane mangabelala nje ubaba Magejageja eshona bese labazalwane bakhe sebethi bakhonza yena bathi uyena uNkulunkulu uyena umoya engcwele just because nje uyena owaqala leya nkolo yakhe bese bembiza ngoNkulunkulu because uyena owaqala leya nkolo yakhe uyena owabashumayeza kahle kahle yes just because nje basho yazi mina nawo ngaba umprofeti ukhonza kusasa awuthi ngikutshela into eke yenzeka kumina